Imvula enamandla ihambisana nokukhithika nomsingo obandayo okuhlasela ezingxenyeni zesifundazwe iKwaZulu-Natal kushiye umonakalo. Ezinye izakhamuzi zasempendle maphakathi nesifundazwe zithi zibhekene nesimo esinzima njengoba isimo sezulu siqhubeka nokuba sibi. Umonakalo wenzakalile ngoba nasemkhukhwini wami ingena amanzi ngaphansi nje kumanzi nje izinto zasendlini kanti sihlala nengane encane na9 months. Manje siyabona nomkhuhlane ingene umkhuhlane ingane kanasekuqaleni sayisapheshukelwa yagula ingane yolala esibhedlela. Kunxuswe izakhamuzi nabashayeli bezimoto kuba baqaphele njengoba imvula isaqhubeka nokuna kwezinye izindawo. Siphinde siqoshe umphakathi wethu kakhulu ukuthi izulu liyaqhubeka liyana njengoba nibona nje manje liyana noma ke ikhosi elincibilekile but liyaqhubeka liyana kakhulu, so eminye imigaqo yala emakhaya khambeni elengena ngaphakathi kakhulu lezikoleni nasemaklinikhi kunodaka. Namakhaza asekhona futhi kakhulu, siyanxusa kakhulu ukuthi umphakathi awuhlale ezindlini up until kushaya weekend mhlawumbe sibothi izulu liyehla liyaphola nokubantu okungaka. Kusenjalo izakhamuzi zaseForecrust eMpumalanga zithi amakhaza ahlasele aholele ekufeni kwemfuyo, ezinye izindawo zasala zingena ugesi. Ya sibi kakhulu ngoba nemindeni eminingi la iyahlekelwe, ezinye zafela egangeni, ezinye zifela khona emakhaya inkomo, so isimo sibi kakhulu. Izakhamuzi zithi zikhathazekile ngokuthi uma isimo sezulu siqhubeka nokuba sibi zizolahlekelwa imfuyo eningi.